ngithanga ngisacela PS4. PS4 yani Sethembe enginamali mina engike. Hamba odlala. Busy mina. Ngempela mkhuluma iqiniso babungavolalela unakhesele bekunalengane abayithanda bayifela behlala ekhuluma ngayo kodwa akayisaba mayivela bevela ecacazela shawuvana sabo kuyibhela yazobe incanya futhi ubehlala ngeplane ukuyishela kanti uzobona le oui. Yazi kufuneka ijuice la. Sethembe. Yeah, I don't talk to bitches. Uthini? Yeah, I don't talk to a bitch. Yeah, I don't talk to hoes. Sethembe. Uthini? Ingoma. Who you calling a bitch? Hayi ingoma baba. Who you calling a hoe? Ingoma. Ubiza mina ngalonto? Cha lutho. Ubiza bangalokho. Ingoma. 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 Hey, lezi ingoma zeni lezi. Ingoma enjani le? Angazi baba. Oh man. Kona ingoma engifuna uyicule. Ungayi.